Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Umpostoli uDokotela uNsibande okubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu umlaleli weNorth Coast Radio. Isiqubulo sabo we catch the wave nqaka igagasi. Mina-ke ngikunqakisa izwi likaNkulunkulu-ke namhlanje ekseni ngithi nqaka izwi likaNkulunkulu. I-Pastors Marathon-ke isikhathi sami lesi ngikholwa ukuthi-ke sizohlangabezana nangesonto elizayo njengoba kuLesihlanu namhlanje kusukela ngo-8 kuya ku-9 ngesonto elizayo ngomsombuluko kusukela ngo-8 kuya ku-9 nangoLesibili 8 kuya ku-9 ekseni ngigcine-ke ngoLwesithathu kusukela ngo-8 kuya ku-9. Ngiqhamuka-ke ebandleni okuthiwa kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa lilaphaya eMkhayideni opposite nesikole eMkhayideni. Uma udlula khona uyayibona indlu enkulu emhlophe e-opposite nesikole saseMkhayideni. Iyona-ke indlu yebandla leyo esikhonzela kuyona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngabaphathi balomsakazo ukuba basiphe ithuba lokuba sikwazi ukuhlangana abefundisi badedelane basine badedelane bephethe izwi likaNkulunkulu nomyalezo abawunikezwe uNkulunkulu. Ngiyafisa kwangathi uNkulunkulu angasisiza sikwazi ukuthi silalelane ngoba kukhona okwakho mhlawumbe uNkulunkulu afuna ukukhuluma ngami, kukhona futhi okwakho uNkulunkulu azokukhuluma ngomunye umfundisi. Wena nje hlala ekhaya ulalele noma-ke ukuphi lapho ukhona noma usemsebenzini noma ulalela ngama-earphones noma ulalela ngani, kodwa hlala unethezeke. Uma kuwukuthi awukho emsebenzini kuyabandabanda ekseni, donsa inkomishi yekhofi ulalele ukukhuluma kukaNkulunkulu esebenzisa abantu bakhe. Ngiyacela siqale ngomkhuleko-ke sisondele kuNkulunkulu wethu. Baba wethu osezulwini onguyise wenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga ithuba. Siyazi inkosi ukuthi umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo. Udalile izulu walendlala wawudala umhlaba uphanyekezeni. Sesihlangene Nkosi nabalaleli kulomsakazo. Siyacela ukhulume izwi lakho. Ukhulume Nkosi ngendlela ezosiza abantu. Siyazi ukuthi izwi lakho liphilile linamandla. Izwi lakho uNkulunkulu wethu libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili. Hlaba lahlukanise ithambo namalunga nomkantsha, lihlukanisa umoya nomphefumulo. Lahlulela imicabango nezizindla kukho kusithekile kungekho bala kuwe. Nesiyozilanda ngakho ngosuku lokugcina. Ushilo ezwini lakho uJohn 12:48. Wathi ngeke usasahlulela kodwa izwi olukhulume kithi ozosahlulela ngalo. Khuluma-ke Nkosi inhliziyo yakho ukuba singahlulelwa ngento esingayizwanga. Ngegama likaJesu Kristu ophilayo ngijezisa, ngiqoqa, ngiyala konke amandla amelene nokulalelwa kwezwi lakho. Wathumela esihogweni kwalasha ukuba izwi lakho lilalelwe, kube yilona loya sithola isibusiso sakhe ekulalelweni kwezwi lakho. Siyacela kube kanye nathi kule nkonzo ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Balaleli-ke sinikeziwe i-theme njengabefundisi uJoel chapter 2 verse 25 kuya ku27 othi, Ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane nezinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Niyakudla nokudla nisuthe nilidumise igama likaJehova uNkulunkulu wenu oniphathe ngokumangalisayo. Abantu bami abayokujabha kuze kube phakade. Verse 27, niyokwazi ukuthi ngiphakathi kwa-Israyeli nokuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu, akakho omunye. Abantu bami abayokujabha kuze kube phakade. Kodwa-ke namhlanje sizogxila kuverse 25. Ngithembe ukuthi ngomsombuluko ngokugcinwa inkosi sobe sesiqhubeka-ke namavesi onke. Njengoba ngesilungu likubeka kucace lithi, I will repay you for years the locust have eaten, the great locust and the young locust, the other locust and swarm.
My great army that I sent among you. Ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane nezinkumbi, nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. NgoLwesithathu-ke sidine sikhuluma ngokuthi uma ungamlalela uNkulunkulu akayibuyisi iminyaka edliwe yisikhonyane. Sithe futhi uNkulunkulu ufuna abantu, number 1, abazithobayo, number 2, bakhuleke, number 3, bavume izono zabo, number 4, bafune ubuso bukaNkulunkulu, number 5, baphenduke. Ngishilo ngathi lezi zinto eziwu5, le number imela umusa kaNkulunkulu. Uma wenza lezi zinto uzothola umusa kaNkulunkulu abe esebuyisa iminyaka yakho eyadliwa yisikhonyane. Uthini uMose ngomusa kaNkulunkulu? Ngoba namhlanje sizoke sibuka umusa kaNkulunkulu. Ngoba kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abuyise iminyaka eyadliwa yisikhonyane. Abantu abaningi-ke abawubona umusa kaNkulunkulu ngisho ususeduze kwabo, noma sebehlezi kuwo, noma usubekiwe uthelwa phezu kwawo. Uma sibheka umkhuleko kaMose, incwadi yesine le yamahubo, ngoba amahubo anezincwadi ezihlukeneyo, incwadi yesine le kusukela kumahubo 90. Umkhuleko wakhe-ke uMose sizowubuka kodwa kuverse 13 kuya ku16. Uthi-ke uMose mayithandaza, buya Jehova, koze kube nini na? Hawukela izinceku zakho, sisuthise ngomusa wakho kusesekuseni, ukuze sithokoze sijabule izinsuku zethu zonke. Sithokozise ngangezinsuku asihlupha ngazo, nangangeminyaka esabona okubi ngayo. Izenzo zakho mazibonakale kuzo izinceku zakho nenkazimulo yakho kubantwana bakho. Uma-ke siwabuka lamavesi ekuthandaza uMose ekhuleka ngomusa kaNkulunkulu, uyamncenga uNkulunkulu ukuthi akabuye, buya Jehova, koze kube nini na? Hawukela izinceku zakho. Siyakhumbula ukuthi sikhuluma ngevesi number 25 kaJoel chapter 2 othi ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane, izinkumbi nenkasa nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Uma ulalela umkhuleko kaMose nala kukhombisa ukuthi kunesijezisa esithumile kubantu. Uthi hawukela izinceku zakho, sisuthise ngomusa wakho kusesekuseni, sithokoze sijabule. Hawukela uxolo, hawukela izinceku zakho. Uyamncenga uNkulunkulu ukuthi ahawukele, njengoba eshilo ezwini esagcina ngalo ngelesithathu iziKronike zesibili chapter 7 kusuka kuverse 13 no14. U14 othi uma abantu bami bezithoba bekhuleka bafuna ubuso bakhe baphenduke, uthi uyohlala kule ndawo, aphendule imikhuleko enziwa kule ndawo. Ngakho-ke sisesimweni sokumncenga uNkulunkulu. Nawe uma ubona useseyinkingeni, usesosizini, usathunywe ngakuwe impi kaNkulunkulu, mncenge uthi buya Jehova, koze kube nini. Uthi hawukela Jehova, umncenge ukuthi akuhawukele. Uthi-ke uverse 14 womkhuleko kaMose okumahubo 90, sisuthise ngomusa wakho kusesekuseni, ukuze sithokoze sijabule izinsuku zethu zonke. Asikwazi ukuthokoza uma uNkulunkulu engasisuthisile ngomusa wakhe. Asikwazi ukuthokoza uma uNkulunkulu engakayibuyisi iminyaka edliwe yisikhonyane. Asikwazi ukuthokoza uma impi enkulu kaNkulunkulu ayithume phakathi kwethu engakayibuyisi. Yingakho-ke ncenga uMose ethi asisuthise ngomusa wakho kusesekuseni, ukuze sithokoze sijabule izinsuku zethu zonke. Athi kuverse 15, sithokozise ngangezinsuku asihlupha ngazo, nangangeminyaka esabona okubi ngayo. Angithi sikhuluma ngeminyaka la uNkulunkulu ayibuyisayo, iminyaka edliwe yisikhonyane. Mncengeke uNkulunkulu ukuthi akusuthise ngomusa wakhe, akuthokozise ngale minyaka eyonakala ayesihlupha ngayo ngenxa yobubi bethu wayesethuma isikhonyane. uNkulunkulu unamandla okwenza lokho, ukuthi akuthokozise
ngangeminyaka noma ngaphezulu kweminyaka sekuhluphe ngayo. Kodwa-ke yazi ukuthi uhlushwe ngenxa yobubi bakho, uhlushwe ngenxa yokungamazi uNkulunkulu. Athi abaseRoma 1 athi ngidon't from verse 23, kuthe ngenxa yokungamazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abambonganga abamdumisanga, wabanikela kukho konke ukungcola, wabanikela kukho konke ukungalungi ngenxa yokungadunyiswa. uNkulunkulu-ke ayikho into ayizonda njengabantu bakhe bengamkhonzi bengamdumisi. Ngakho-ke sithokozise ngangezinsuku asihlupha ngazo nangengeminyaka esabona okubi ngayo. Athi uverse 16, umkhuleko kaMose, izenzo zakho mazibonakale kuzo izinceku zakho nenkazumulo yakho kubantwana bazo. Uma uNkulunkulu eseyibuyisile iminyaka, siyobona izinceku zakhe sezinenkazimulo. Izinceku zakhe-ke isikhathi esiningi sithatha ngokuthi abefundisi, kanti inceku kaNkulunkulu yinoma ubani othatha ijoka lokumkhonza, othatha ijoka lokumsebenzela. Siyobona ngenkazimulo kulo naloyo ukuthi uNkulunkulu wenze njani, uyayibuyisa iminyaka edliwe yisikhonyane. uNkulunkulu wenzani, uyakuthokozisa ngomusa wakhe, uyakusuthisa. Siyobona ngenkazimulo, sibone inkazimulo yakhe nanakubantwana bakho. Ngakho-ke imisebenzi emihle, izenzo zikaNkulunkulu ezinhle mazibonakale kuwe, umkhonza, umphilela ngobungcwele, kungekho sici, kungekho sono. Yingakho-ke uMose ethi sisuthise ngomusa wakho. Kungumusa kaNkulunkulu ukuthi akubuyisele iminyaka eyadliwa yisikhonyane. Asikudizevi, kodwa nje kuwumusa wakhe asibuyisele iminyaka eyadliwa yisikhonyane. Ngakho-ke masingawudeleli lo musa wakhe, singawubukeli phansi, ngoba umusa wakhe uyisimangaliso. uNkulunkulu wethu unobubele, unesihawu, uyaphuza ukuthukuthela, kuvama umusa. uNkulunkulu wethu akathethi njalo njalo, akagcini intukuthelo yakhe kuze kube phakade, futhi akasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivuzi njengokwamacala ethu, ngoba uNkulunkulu onobubele, uNkulunkulu onesihawu, uNkulunkulu onomusa. Uphathe kahleke umusa wakhe, uhloniphe, umncenge uthi sisuthise ngomusa wakho. Ngichaza ukuthi kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi akubuyisele iminyaka eyadliwa yisikhonyane. Lo mkhuleko wawukhuleka uMose ebuye entabeni kade ehleli noNkulunkulu. Wabathola sebezenzele ithole legolide belikhonza. Wayesekhuleka lo mkhuleko ebancengele ekhala kuNkulunkulu. Sikhulumile ngoJoel simchaza ukuthi naye wabona impi kaNkulunkulu ithunyelwe kubantwana bakwa-Israyeli. Kodwa uNkulunkulu manje uyabathembisa ukuthi uzoyibuyisa yonke iminyaka edliwe yisikhonyane. Ngakho-ke uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onomusa. uMose washweleza kuNkulunkulu. Uma sibheka uGenesis 32 uverse 1 kuya ku-6, sithola uMose eshweleza kuNkulunkulu wakhe ethi, Jehova, ulaka lwakho lubavuthelelani abantu bakho wabakhipha ezweni laseGibhithe ngamandla akho amakhulu nangesandla esiqinileyo na? Khumbula ukuthi umkhuleko wakhe esikhuluma ngawo uMose ebuya ezweni, ebuya entabeni kade ehlezi noNkulunkulu, esebuyela kubantwana bakwa-Israyeli ebathola sebezenzele ithole abalikhonzayo. Jehova, ulaka lwakho lubavuthelelana abantu bakho owabakhuphula ezweni laseGibhithe ngamandla akho amakhulu nangesandla esiqinileyo nathi. Uverse 12, abaseGibhithe bayakusholona ukuthi wabakhiphela okubi ukuba ubabulale ezintabeni, ubaqothule ebusweni bomhlaba. Athi uMose ekhuluma noNkulunkulu, phenduka olakeni lwakho oluvuthayo, uguquke kulobu bubi ngakubantu bakho. Angikhumbuli ukuthi ukhona omunye umuntu kubaprofeti owake watshela uNkulunkulu ngqo ukuthi akaphenduke. Kwabiza ukuthi uNkulunkulu aphenduke. Akumangalisi-ke nathi masitshelwa kuthiwa masiphenduke, ngoba uNkulunkulu uyatshelwa naye ukuthi aphenduke olakeni lwakhe etshelwa uMose, kodwa isimanga ukuthi akatshelwa inoma ubani.
ngeke umtshele wena ukuthi akaphenduke ube wena ungaphendukile. Ngeke umtshele wena uNkulunkulu ukuthi akaphenduke ube ungengcwele. uMose wakwenza lokho ngamagunya nangeplatform yokuthi uhamba kahle phambi kaNkulunkulu. Uthi-ke uMose abaseGibhithe yindaba kufanele basho bathi wabakhiphela okubi ukuba ubabulale entabeni. Phenduka olakeni lwakho uNkulunkulu wethu, ungababulala abantu bakho ngenxa nje yegama lakho. Athi kuvesi 13, khumbula u-Abraham no-Isaka no-Israyeli izinceku zakho wazifungela kubo, wathi kubo ngiyakwandisa inzalo yenu ibe ngangezinkanyezi zezulu, nginika inzalo yenu lonke lelizwe engikhulumile ngalo, idle ifa lalo kuze kube phakade. Uxolo. Lithi izwi lenkosi kuJehova wayesephenduka ebubini abethi uza kubenza kubantu bakhe. Kubiza indoda kaNkulunkulu ukuthi kuncengele. Ingakho uma sivuma izono, kubiza ukuthi siye kumuntu osezivumile izono zakhe ukuze asikhulekele asincengele, akukhulumele kuNkulunkulu funa ngenxa yobubi bakho akudwengule. Kodwa mase kukhona okukhulumelayo, uNkulunkulu uzokuzwela. Ngiyakhumbula abangani Jobe bekhulume kabi ngoJobe nangoNkulunkulu. Wazikhulumela kubo wathi, hambani nencekwini yami uJobe, ngizokwamukela ubuso bakhe, funa ngenze njengokona kwenu kini, nginganidabukeli. Phathani iy'nkunzi niyonikela kuye, yena mayese nikhulekela ngizovuma ubuso bakhe bese ngiyanixolela. Nawo lowo musa bawuthola ngenxa kaJobe, ngoba babe ngabangani bakaJobe. Kuyakubiza mntakababa ukuthi kudlana amahlombe namadoda kaNkulunkulu. Mangisho amadoda kaNkulunkulu-ke angisho abesilisa ngoba befaka amabhlukwe, ngoba nezwi liyasho lithi qinani nigxile nikhule nibe ngamadoda, okungikuthi nabesifazane kulindeleke lokho. Khumbula phela kwabaseFesu umpostoli uPawulu mayibhala ucacisa ngokusobala uthi akukho mGreki akukho mJuda, akekho owesilisa akekho owesifazane phambi kaNkulunkulu, sonke siyafana. Ngakho-ke mntakababa kubiza ukuthi uphenduke, ngoba uNkulunkulu mayesekhunjuzwe u-Abraham no-Isaka no-Israyeli iy'nceku zakhe, uyaphenduka olakeni lwakhe, ngoba kufanele aphenduke. Sambona-ke uNkulunkulu ephenduka ngoba uyaphenduka olakeni lwakhe. Angazi-ke wena mntakababa ukuthi uyazenza yini izinto ezidala ukuthi uNkulunkulu aphenduke. Khumbula phela kuJohane chapter 3 mawubheka kuvesi 16, izwi elijwayelekile lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana ezelwe yodwa ukuba yilo naloyo okholwa iyangabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Mase sigxuma siya kuvesi 36 lithi okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana akayikubona ukuphila. Kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Intukuthelo kaNkulunkulu iyahlala phezu komuntu. Iyona le ngikhumbuza leli vesi uvesi 36 kaJohane 3, okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Kukubiza ukuthi ukholweke mntakababa ukuze intukuthelo kaNkulunkulu ingahlali phezu kwakho, ngoba uNkulunkulu uyamzonda umuntu ongakholwa. Akekho-ke futhi oyomtshela njengoMose athi phenduka, uphenduke kulakeni lwakho ebe enolaka ngomuntu ongafuni ukukholwa. Kholwa uphenduke ebubini bakho, uNkulunkulu wethu uzoba nomusa kuwe. uNkulunkulu-ke wabenzela umusa ngenxa kaMose. Kunezinto ezintathu wabenzela umusa abantwana bakwa-Israyeli sebathukuthelele. 1 ngenxa kaMose, number 2 ngenxa yegama lakhe, number 3 ngenxa yesihawu sakhe. Sikhonza uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe owenza izinto ezizimangaliso. Sikhonza uNkulunkulu ngenxa yesihawu sakhe, uyashintsha. uNkulunkulu uma kukhuluma amadoda afana noMose ekuncengela, uNkulunkulu uyashintsha. Sesiwabonile-ke amavesi acacisa ukuthi ngenxa kaMose. Ake sibuke amavesi akhuluma ukuthi ngenxa yegama lakhe. Phela kuNkulunkulu kunezinto esizenzelwa nguNkulunkulu egameni lenkosi uJesu
hayi ngoba ethanda kodwa ngenxa igama lakhe. Igama lakhe amaHubo 138 athi uliphakamise kakhulu, uphakamise kakhulu izwi lakhe kunegama lakhe. Uyazi ukuthi mayiphakamisa izwi automatically igama lisala, ngoba uma enza izwi lakhe athi izwi lami ngiyalonda noma ngiyalilinda ukuba likwenze ngilithume kona. uNkulunkulu esimkhonzayo uyalilinda izwi lakhe. uNkulunkulu esimkhonzayo ufuna ukulibona izwi lakhe lenzeka, ngoba uma eselithumile lona libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Uthi njengokuba imvula yehla ingabuyeli ezulwini, neqhwa lehla lingabuyeli ezulwini, kanjalo izwi lakhe alithumile liyayenza intando yakhe, alibuyele emuva kuye lingayenzile. Ngakho ake sibukeke izinto asenzela zona ngenxa yegama lakhe. Kuseyikho kona lokhu ukuthi ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane, ngoba ukwenza lokho ngenxa yegama lakhe. Masibheke iHubo 23, sibheke uvesi 1 kuya ku-3, lingelikaDavide leli hubo. Ulithi uJehova ungumalusi wami, angiyikweswela. Uyangilalisa emadlelweni ahlaza, uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Verse 3, ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. Lento uyenza uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe. Njengoba ngike ngasho mangingenisela ukukhuluma ngegama lakhe, ukuthi kunezinto asizenzelwa uNkulunkulu egameni leNkosi uJesu, hayi ngoba ethanda ukusenzela, kodwa uzenza ngenxa yegama lakhe, ngoba sesibizwa ngaye. Uma-ke uDavide ethi uJehova umelusi wami, uyakulusa uNkulunkulu ungesweli ngenxa yegama lakhe. Yingakho kukuhle ukuphephela kuye. Yingakho kukuhle ukuthi umvumo umamukele uJesu, njengoba lisho izwi leNkosi kuJohane 1 uvesi 12. Lithi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Mamukele uJesu. Kunezinto ozozithola, kunama-benefits ozowathola athi ngenxa yegama lakhe. Jehova ungumalusi wami, angiyikweswela. Uyangilalisa emadlelweni ahlaza. Yazi azakulalisa emadlelweni ahlaza, hayi ngoba ethanda kwesinye isikhathi, kodwa ngenxa yegama lakhe. Akuyise ngasemanzini okuphumula, afuna uhambe uyophumula uphuze. Akakwenzi ngoba kunemisebenzi ethize emihle oyenzile, kodwa ukwenza ngenxa yegama lakhe. Athi uvesi 3, aza ubuyise umphefumulo wakho, akuholele endleleni zokulunga. Konke lokhu ukwenza ngenxa yegama lakhe. Yingakho-ke kukubiza ukuthi phenduka, uzithobe, umfune, ngoba uzokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. iHubo 25 uvesi 11, sisabuka amavesi athi ngenxa yegama lakhe. Sibheka-ke iHubo 25 uvesi 11. ElikaDavide nalo lithi ngenxa yegama lakho Jehova, ngithethelele ukona kwami ngokuba kukhulu. Ngenxa yegama lakho Jehova. Yazi ukuthi uNkulunkulu kakuthethelela isono ngenxa yegama lakhe. Ngikholwa ukuthi kwenzeka okufanayo kuDavide, ngoba isembekile esikhundleni sokuba inkosi, futhi eseshilo ethi ngokwenhliziyo yakhe, kodwa wamphoxa wabulala u-Uriya, waphinde wamphoxa ngokuthi athathe umfazi ka-Uriya. Ngiyakholelwa ukuthi wakwenza ngenxa yegama lakhe. Yingakho esho kanje uDavide kwiHubo 25 verse 11, athi ngenxa yegama lakho Jehova, ngithethelele ukona kwami ngokuba kukhulu. Kukhulu ngempela ukona kaDavide, ukuthi wawungathatha inkosikazi yomuntu bese uyambulala lo muntu ngoba ufuna nje le nkosikazi, ube unamakhosikazi amaningi. Wayenamafazi abaningi abuDavide, kodwa kuNkulunkulu wazithola ephoqelekile ukuthi amthethelele ukona kwakhe ngoba kwakukhulu. Lo mkhuleko-ke ungumkhuleko ocela ukubuswa uNkulunkulu nokuvikela uNkulunkulu. Lo mkhuleko esiwuthola kumaHubo 25 verse 11. Uyathanda ukuvikelwa uNkulunkulu, uyafuna ukubuswa uNkulunkulu, ukhuleke. Khuleka amaHubo 25 verse 11. Masiqhubeka sithe sibuka amagama noma amavesi la izinto uNkulunkulu asenzela zona, esenzela ngenxa yegama lakhe. Mahubo 31 verse 3 nalo lingelikaDavide.
Isihloko sakhona sithi ukumethemba uJehova. Lithi ngokuba wena uyidwala lami nenqaba yami, ngenxa yegama lakho uyakungihola ungiqondise. uNkulunkulu wethu uyakuhola, uNkulunkulu wethu uyakuqondisa, akwenze ngenxa yegama lakhe. Kodwa kubiza ukuthi wena umbone eyidwala kuwe, umbone eyinqaba kuwe, ngoba lisho njalo leli Hubo 31 verse 3, ngokuba wena uyidwala lami nenqaba yami, ngenxa yegama lakho uyakungihola. Uyambona yini uNkulunkulu enjengedwala kuwe? Uyambona yini uNkulunkulu enjengenqaba kuwe? Mntaka baba, uJesu Kristu uyinkosi, uyakuthanda. uJesu Kristu wanikela ngomzimba wakhe, wanikela ngokuphila kwakhe, wahlushwa ngoba ekuthanda. Wena okwakho mbone njengedwala lakho, mbone njengenqaba yakho. Yena-ke ngenxa yegama lakho uyakuhola akuqondise. uNkulunkulu akafuni lutho ngegama lakhe. Akafuni lutho. Ngolimi lwanamhlanje singathi uNkulunkulu akazwile ngegama lakhe, hayi akazwile ngegama lakhe. Ungakwenza konke okunye, kodwa ma uzophoxa igama lakhe, ma uzoveza ithuba lokuthi izitha zakhe zimhlambalaze, hayi akazwile ngegama lakhe, uzomthola kahle ngoba igama lakhe akafuni lihudulwe phansi. Ngikhumbula icala lika-Akhani. U-Akhani enza icala lapha kuJoshua chapter 7. uNkulunkulu wayesefuna ukubhubhisa u-Israyeli wonke. Siyathola lapha kuverse 9 wakhona umkhuleko kaJoshua osuka kuverse 6. Uthi ngokuba amaKhanani nabo bonke abakhileyo ezweni bayakukuzwa, basihaqe, banqume igama lethu emhlabeni. Uyokwenzela ntoni igama lakho elikhulu na? Sibuka uJoshua engekho worried kangako ngegama labo njengesizwe sikaNkulunkulu, kodwa uworried kakhulu ngegama likaNkulunkulu. Yabona ugibela inqola, uyayiyeke yakhe uyogibela inqola kaNkulunkulu. Lokho bekufanele sikwenze sonke. Sithi Nkosi, ngenxa igama lakho senzele ukuthi nokuthi. Nkosi, uma ungiyeka ungilahla nginje, abantu bayazi ukuthi ngikhonza wena. Kuzophoxeka wena, kuzolimala igama lakho, uzombona uNkulunkulu esekusiza ngenxa yegama lakho. Uzolenzelani igama lakho Nkosi na? Ngoba uNkulunkulu ufune ukulenzela utho igama lakhe. uNkulunkulu wethu uma siya encwadini kaJoshua kuyo uJoshua lo chapter 7, siyambona uNkulunkulu ukuthi usifundisa indlela yokuvuma kwesono. Kuphela ngikhuluma ngesono sika-Akhani. Lesi akhuluma ngaso enze icala verse 9, ngokuba amaKhanani nabo bonke abakhileyo ezweni boyokuzwa basihaqe banqume igama lethu emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu wayethukuthelela u-Israyeli wonke ngenxa yokona kuka-Akhani. Kodwa-ke manje uma uNkulunkulu eseyambulile le mfihlakalo ukuthi cha khona umuyedwa umuntu owonile, lapha kuverse 19 uJoshua usehlala phansi no-Akhani. Uthi uJoshua, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye, ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Wathi uverse 20 u-Akhani wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso, ngonile kuJehova uNkulunkulu ka-Israyeli ngenza ukuthi nokuthi. Ake siphikele kuverse 19. Leli verse lenza siqonde si-understand ukuvunywa kwesono. Isono uma usivuma usuke wenzani? uJoshua-ke uthi ku-Akhani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo. Ngesikhathi uvuma isono, unika uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo. Ngesikhathi uvuma isono, uSathane uyayeka ukuqhosha, uSathane uyabaleka. Kanti ngesikhathi wenza isono uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu, sibona uSathane ehleka uNkulunkulu, ebhuqa uNkulunkulu. Ngakho-ke kubiza ukuthi usivume isono, unike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye. Kusho njalo u-Akhani,
Ngesikhathi uvuma isono sakho awusivumi kumuntu, usivuma kuNkulunkulu, kodwa utshela umuntu ukuthi wenzeni. Ake sizwe sibeke le ndaba. Abantu abaningi bathanda ukuvuma izono zabo ekamelweni bese bangatshela umuntu. Uthi uJoshua, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu inkazimulo kaIsrayeli, uvume kuye, ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. Uma uvuma isono kuNkulunkulu, utshela umuntu osebenzela uNkulunkulu, awumfihleli. Lokho-ke uma ukwenza, unika uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Lokho uma ukwenza, uvuma kuye isono, kodwa utshela umntwana kaNkulunkulu okuphethe, utshela umntwana kaNkulunkulu ngokwenzileyo. U-Akhani-ke sephendula uthi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli, ngenze ukuthi nokuthi. Kufuna mase usivuma isono sakho, ukhuluma iqiniso, uyicacise yonke indaba njengoba injalo, ubeke futhi ukuthi wonile kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ubona inhliziyo yakho. uNkulunkulu ubona ukwenza kwakho, ubona ukuthi uyayisola noma uyisola bese thethelela isono sakho. Khumbula-ke, nika uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye isono, bese utshela umuntu lokho okwenzile, ungamfihleli. Besidlula-ke endabeni yokuvunywa kwesono esiyitholayo kulesi sifundo, emva kokuba uJoshua ekhulekile ngecala lika-Akhani, ethi uNkulunkulu bazosizakala abantu, sithethelele, bazosizakala abantu basihaqe, banqume igama lethu emhlabeni. Uyolenzelani-ke elakhe igama usulisebenzele kangaka ngenxa nje yomuntu oyedwa u-Akhani? Uma-ke uNkulunkulu enza utho, ulwenza ngokwegama lakhe futhi elivikela. Angiphinde. Uma uNkulunkulu enza utho, ulwenza ngokwegama lakhe futhi elivikela. Siyakuthola lapho kuHezekeli, Ezekiel chapter 20 verse 44. Lithi niyokwazi ukuthi nginguJehova lapho ngisebenza kini ngokwegama lami. Lapho ngisebenza kini ngokwegama lami, kungengokwezindlela zenu ezonakeleyo ninandlu yakwa-Israyeli, isho inkosi uJehova. So uNkulunkulu uma yenza into, uyenza ngokwegama lakhe, kungabi ngokwezindlela zomuntu, ngoba ezomuntu zonakele. Ngakho-ke yazi ukuthi uma nje enza into uNkulunkulu, kungaba ukuthi uyakushaya ingoba wonile ukushaya ngenxa yegama lakhe. Kungaba ukuthi uyakubusisa ingoba wenze into enhle waliphakamisa igama lakhe. Yingakho kuJohane 3 uverse 14 ethi, njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nani nimele ukuphakamisa indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna siphakamise uJesu, ngoba umnikezile amandla onke ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Umnikezile igama elikhulu kunamagama onke, ngoba ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu amadolo ayaguqa ezulwini, aphinda aguqa amadolo emhlabeni, aphinda aguqa amadolo ngaphansi komhlaba. Udumo luye kuNkulunkulu uyise. Ngakho-ke sebenzisa leli gama. Uma ulibheka lapha kwabaseFilippi chapter 2 verse 11, libhalwe ngama-capital letters lonke, and akukho, angikaze ngilithole elinye ivesi eBhayibhelini elibhale igama lomuntu ngama-capital letters njengoba kwenziwa kwelikaJesu. Yingakho kungithola mangibingelele emsakazweni ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngoba udumo luya kuNkulunkulu Baba. Uma ngisho njalo amadimoni ayaguqa, uma ngisho njalo iy'ngilosi ziyaguqa ziyakhophoza ezulwini, uma ngisho njalo amadimoni ayaguqa. Ngakho-ke libize leli gama. Uma ngimi ngithi uJesu Kristu uyinkosi, nawe thana uJesu Kristu uyinkosi, ngoba uma ungasho wena azoguqela kuwa amadimoni, kodwa kufanele mangisho nawe usho, ngoba uJesu unikezwe igama elikhulu. Athi niyokwazi ukuthi nginguJehova lapho ngisebenza kini ngokwegama lami, kungengokwezindlela zenu ezonakeleyo ninandlu yakwa-Israyeli, isho inkosi uJehova. uNkulunkulu wethu uyahawukela ngenxa yegama lakhe.
Lezi zinto zenza ngenxa yokuthi uhloniphe igama lakhe. Ake sibuke uHezekeli chapter 39 uverse 25 no29. Ngalokho isho inkosi uJehova ithi, ngiyakubuyisa ukuthunjwa kaJakobe, ngihawukele yonke indlu yakwa-Israyeli, ngibe nomhawu ngegama lami. Isimanga lesi, ngegama lakhe uyahawukela. Ngenxa nje ukuthi ubizwa ngegama lakhe, kuyaphoqeleka ukuthi akwenzele izinto ezizokwenza igama lakhe lihlale limaintainekile, lihlale lihlonishwa, lihlale laziwa. Uthi angisayokusitheza ubuso bami kubo ngokuba ngiyakuthulula umoya wami phezu kwendlu yakwa-Israyeli, isho inkosi uJehova. Uthulula umoya wakhe ngenxa yegama lakhe. Abuyise ukuthunjwa kwakho, ahawukele ngenxa yegama lakhe. Ngakho bekuzokusiza ukubalekela kulo Jesu. Balekela kuye ngoba unamandla. Balekela kuye ngoba igama lakhe liphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Uthi ngeke esasitheza ubuso bakhe kubo ngokuba ngiyakuthulula umoya wami phezu kwendlu yakwa-Israyeli, isho inkosi uJehova. Siyazi ukuthi uma kukhulunywa ngendlu yakwa-Israyeli, kukhulunywa ngendlu yakwa-Israyeli. Abesethi omunye, pho thina singenaphi singebona abakwa-Israyeli na? Galatia chapter 3 verse 7 lithi bonke abakholwayo bangamadodana ka-Abrahama. Abrahama owakholwayo waba uyise wezizwe eziningi. Sonke siyabusiswa ku-Abrahama. Uma ufuna isibusiso ku-Abrahama, ngeke ube nenkinga yokuthi ungumntwana waka-Israyeli, uyisizwe sesethembiso. Uthi-ke uNkulunkulu, ngiyakuthulula umoya wami phezu kwendlu yakwa-Israyeli, isho inkosi uJehova. Yembala wawuthulula umoya wakhe, nembala wawuthulula nakubantu ababekhona lapho, kuthiwa kwakukhona ngisho abase-Afrika. Yingakho-ke kungeyona inkinga ukukholwa kuthina. Noma beqhamuka bekugxeka ukukholwa, bethi ukukholwa kwabelungu, besho yonke into abafisa ukisho, siyazi thina ukuthi mhla uNkulunkulu ethulula umoya wakho ingcwele, kwakukhona lapho nabantu base-Afrika. Uthi ngiyakuthulula umoya wami phezu kwenyama yakwa-Israyeli, isho inkosi uJehova. Namhlanje sifunda itext yethu noma itheme yethu kuJoel 2 verse 25. Athi ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane, nezinkumbi, nenkasa, nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. uNkulunkulu wethu wathuma impi. uNkulunkulu wethu impi ayithumayo inkulu ngendlela emangalisayo. Le mpi wayithumela kithina. Le mpi wayithuma ukuba sikumazi njengoNkulunkulu. Uthi wayikhonka inhliziyo kaFaro. Mawucabanga inhlupho ezenzeka kuFaro, ingoba wayeyikhonkile inhliziyo yakhe, enzela ukuthi izwe lazi ukuthi ukhona uNkulunkulu osezulwini. Khona uNkulunkulu odala izulu walendlala. Khona uNkulunkulu odala umhlaba nokugcwala kwawo. Obekumele ukuthi kube lona loyo odaliwe emhlabeni amkhonze. Ngoba phela thina siyizimvu zedlelo lakhe, singumsebenzi wesandla sakhe. Isho njalo ihubo. Ngakho-ke mntaka baba, uNkulunkulu uyothulula umoya wakhe phezu kwakho, abuyise iminyaka edliwe yisikhonyane. Athi ngiyakubuyisela kini iminyaka eyadliwa yisikhonyane, nezinkumbi, nenkasa, nesibotho, impi yami enkulu engayithuma phakathi kwenu. Athi I will repay you for years the locusts have eaten, the great locust and the young locust, the other locust and swarm, my great army that I send among you. Mntaka baba, ngiyakubiza namhlanje. Mntaka baba, ngithi phenduka. Mntaka baba, uJesu kulindile. Mntaka baba, uJesu umile eminyango uyangqongqotha. uJesu ufuna umvulele angene. Uzomvulela yini na? Uzomvulela inhliziyo yakho na? Uyakufuna, ufuna ukuhlala nawe, adle nawe, aphile nawe, ucele yonke into oyithandayo kwenzela. Usho njalo kuJohane 7 verse 15. Uthi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, nocele nikuthandayo nikwenzelwe. Ake usondele kuNkulunkulu, akawucele okuthandayo, uNkulunkulu wethu uzokwenzela. Namhlanje-ke ubukhuluma nombaba umpostoli uDokotela uNtsibande wasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
ngiyacela ukuthi-ke ngikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu egameni lomfeli wethu uJesu Kristu ophilayo. Masikhuleke siguqe. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga namhlanje ekseni, sibonga ukukhuluma kwakho, sibonga ukuzendlala kwakho phakathi kwethu. Akekho uNkulunkulu omuhle ofana nawe. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, unguNkulunkulu ezinzulwini zonke. Siyacela Nkosi ukuba uphilise izwe lakho. Siyacela Nkosi siqalekisa imimoya amandla obumnyama, siqalekisa lonke uhlobo lwedakamizwa, ama-drugs. Ngithi ngegama elinamandla likaJesu ophilayo, Nkosi yiba nomusa phezu kwalowo naloyo othatha isinqumo namhlanje. Yiba nomusa phezu kwakhe. Kuthethelela kwakho Nkosi akube kukhulu. Siyabonga, siyakudumisa Nkulunkulu nomusa. Sithi udumo lonke lungolwakho lukufanele, izikhathi zingakabibikho, namanje ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu-ke sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Ngiyathanda nje ukusho ukuthi siyakhonza ngamasonto khona laphaya endaweni yaseMzingazi eMkhayideni, ebandleni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nawe wamukelekile ungeza. Singena ngo-10 ekseni, siphume ngo-12 emini, ufika sizokhonza uNkulunkulu. Njalo ngama-Sunday sikhona. Bese kuthi-ke njalo phakathi ney'nsuku kuney'nkonzo engizithumelayo ku-WhatsApp. Nawe uma uthanda ukuyithola le nkonzo phakathi ney'nsuku, itholakala nje emini emva kuka-1 kuya le between 1 and 4 uyayithola leyo nkonzo. Uma uyithanda nawe, thumela igama lakho nesibongo sakho nendawo ohlala kuyo ku-WhatsApp wami. Nansi inamba ka-WhatsApp 064 953 2148. Angiphinde 064 953 2148. Uma uthumelile-ke lapho igama lakho, wathumela isibongo sakho, wathumela indawo, hayi-ke ngenxa yobuningi babantu noma ngeke ngisheshe ukukuphendula, uma unenhlanhla uqondana nokuthi mhlambe sengiyawa-athenda, ngiyavula, abantu baningi. Njengamanje nje namhlanje ngivuke ngo-3 ekseni, ngathola ukuthi ama-messages angaphezu kuka-100 ka-WhatsApp. Ngawaphusha-ke ngagcina la ngigcina khona, bese kufanele ngishiye ngize emsakazweni. Abanye bafuna umkhuleko, abanye bafuna imisebenzi, abanye banalezi ayinkinga nalezi ayinkinga. Nyawe uma unenkinga, thumela imeseji, ungafoni. Hhayi ungalingi uzufone, ngoba ngeke ngikwazi ukulibamba ucingo lwakho. Le namba le inamba yo-WhatsApp kuphela. Mina ngivula u-WhatsApp, ngi-athenda abantu abadinga usizo. Sikhuleke sinxusa uNkulunkulu wethu ukuba kuphilise. Uyena ophilisayo egameni likaJesu Kristu. Yilona esikhuleka kulo. Uthi uJesu kuJohane 14:14, noma yini enoyicela egameni lami ngonenzela. Athi uJesu kuJohane 15:7, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, noceleni nikuthandayo nikwenzelwe. Amathize nisizi-ke lawo okucela egameni likaJesu. Hlala kuye, hlala njengevila, hlala njengoMariya, ulalela izwi lakhe, uzombona ekwenzela izinto ey'nkulu, ekwenzela izinto ezinhle. Ayike nokho igroup-ke ikhona, igama layo ikhaya lezwi, ngoba sidla izwi kuphela. Ngayiqala le group ngo-2020 kuvala izwe, wathi uNkulunkulu angiqala igroup. Uthe uma uphela unyaka wegroup, ngoba ngiqale ngoMarch 2020, kwathi ngoMarch 2021 yayiqeda unyaka, abantu babe u-750, kade ngiqale ngabantu abawu-30. Bawu-30 kuphela abantu ababe no-WhatsApp. Ngaqala ngabantu abawu-30, uma uphela unyaka 750 yakhula le group. Thema kuphela unyaka wesibili, le group ibisina 1600 kuphela unyaka wesibili ngoMarch 2022. Kuthe ngoMarch 2023 ibisikhulile ne-4400. Njengamanje-ke bawu-5200, sekungene 600 kusukela ngoMarch.
bayakhula ngazi namboze bafikephi. uNkulunkulu wathi angivulele group ingeyakhe. Mawuthanda na ukuthola izinkonzo, every day ngithumela izinkonzo njalo nje, bese neyangesonto engishumayela kuyona ngiyayifaka, njengoba nayo naleya ngolesithathu ngayifaka bayizwile lapho iNorth Coast Radio ingafiki khona, ngoba bakhona phesheya kwezilwandle. Hayi bakhona bakhona futhi Eastern Cape, bakhona eWestern Cape, bakhona eFree State, bakhona eNorthwest, bakhona eLimpopo, bakhona eMpumalanga, bakhona eGauteng, bagcweleke eSouth Africa, bakhona eSwazini, bakhona eLesotho, bakhona futhi eZimbabwe, bakhona futhi eMozambique. Ngakho ke ungasali, bese beyoba khona eGambia. Hayi ungasali mntaka baba, thumela inamba yakho ibe negama, isibongo, ubhale, ungakhuluma. Awungisize Nkosi yami, ubhale. Isikhathi sokukhuluma hayi ngiyazi kulula ukukhuluma, manje kangifuni ukubhala into engekho ngoba uzoyinamba mayizwakali kahle. Ngicela ungibhalele nje namba yakho kaWhatsApp, igama lakho, isibongo, nendawo ohlala kuyona. Sengiyavalelisa ngithi uNkulunkulu abe nawe, umpostoli, dokotela esidinsi bande osuke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngithi ukuthula kweNkosi yethu uJesu Kristu okudlula ukuqonda konke makube nawe. Inkosi uJesu izibuye, bese ngithandazile. uJesu Kristu uyinkosi.